Isifundazwe iKwaZulu-Natal sibalwa kwezine ezinezibalo eziphezulu zabantu abahaqwe i-COVID-19. Bangaphezulu kuka-64,000 abantu abasaphethwe ilesifo kumanje, bese kulandele iGauteng ngezibalo ezilinganiselwa ngaphezulu kuka-45,000, bese ilandelwe iWestern Cape. Ngesikhathi ehambeleke isifundazwe ukuyozibonela ke yena isimo ezikhungweni zezempilo, uNgqongqoshe uZweli Mkhize uthi akusekude elakuleli liqale umkhankaso wokugomela iCovid-19. We're on course to receive the vaccines as we had indicated, and so when they are received, we will indicate that they have been received. UMkhize uthi ukumiswa kokudayiswa kotshwala kusizile izibhedlela ngokwehlisa umthamo weziguli ezigcina zilalisiwe. Uthi ke yize ikhona ingcindezi yezibhedlela zikahulumeni, kepha iziguli ezifuna ke ukuthola imbhede zisangayithola. I want to again call on both the public and private sector here to coordinate so that when people need beds, they should actually be accepted in a hospital irrespective of whether they came through the public or the private hospital. UNgqongqoshe uMkhize uthi usazoqhubeka nohlelo lokuhambela ke nezinye izifundazwe ezinezibalo eziphezulu zabantu abahaqwe ilesifo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.